engisiza kakhulu njengamanje ngisempangeni ngamkhulu 3 seconds obesetshenziswa isigebengu esenza yena uqale ngokuthi kufonelwe indodakazi kadadewethu ufonelwe umuntu ozibiza ngenkani ithi izofika izodubula ithunywe uNombuso Mkhize omnakwabo. Uma ke sefonile lo muntu ozibiza ngenkabi ibisingifonela ingane ikhala ethi mamncane ngicela ungisize uzongilanda la kabili. Hayi bese ngithi ke kubaba ngicela ungisize ungiphuthumele uyongilandela lezi ingane. Uma balanda ubaba labantwana afike nabo ekhaya sithi nje sisahlala isikhashana esincane kufone umuntu ozibiza ngomkhulu 3 seconds athi asibaphindise kabili umuntu oyiclient lakhe khona ezokwazi ukuthi abasiza abavikela abageze ngentelezi ukuze bangakwazi ukuhlaselwa yilezi ngane. Hayi ngempela ke siphinde futhi sibathatha abantwana sibaphuthumise khona kabili. Uma sebekabhike bahambile bayohlala nalomuntu ozibiza ngosiphe othi uyiclient likamkhulu 3 seconds. Abese yafona ke athi sifaka imali engango 1500 einkanyiso yokuthi kukwazi ukuthi kuthunyelelwe izinto ezosiza lezi ngane. Ngayifaka ngempela imali wathi ngiyifaka kaphepha ngayifaka kaphepha imali ngamsendela inamba zayo ama voucher numbers. Uthe isikhashana nje behlalile kabhi kwase kuthiwa futhi ababuye kabhike manje bazohlala la kwami ngoba akusaphephile futhi kabhike shuthi indawo encane bayadutshulwa ngoba bathi bebedutshulwa zonke izinsuku abavikeleke lo muntu ozibiza ngeclient kamkhulu 3 second. Bathe bese bekwami-ke futhi atha uyafika naye uzohlala nami bengibuza ukuthi awuyena uzosivikela ngoba phela thina asasikwazi ukushaya isibhamu kusho ukuthi yena uyinkabi ekwaziyo ukushaya isibhamu futhi uxhumene nabo ogcaba yibona abamsizayo uma impi seyinkulu. Hayi sibekezelele lokho ke phela nami ngeke ngize ngivume ingane zami zibulawa. Ngibekezelele ukuhlala nalomuntu engingamazi kancane kancane kufunakala imali kancane kancane sekuzofakwa izingane emsebenzini fanele zikwazelwe izingane sekufanele kubethelwe. Ayibo iningi imali engikhiphile lapha besikhiphe imali yabona manje imali engiyibalayo iyayifinyelele ku 300,000 ngoba besithenjiswa namalotho kuthiwa khanyisa ilotho yakho ngemali yo 5,000 10,000 sekuyimali zabameli manje nakhona bezokusiza abaclaimeli inamba zakho ngoba usuyawina. Iziningi imali ebesizifaka lapha noma 3 second unane business lama truck angifaka imali lapha ema truckini. Hayibo ngingathi nje ziningi imali besizifaka lapha yana kuningi ama uniform engane iclub umkhulu nane club eThekwini uthatha ingane ahamba yoziphuzisa utshwala azibhekisa amahabla. Hayibo ziningi lezi zinto udadewethu walehlekelwe imali naye uzotholelwa imali akufakwe imali ukuze asebenzise nabantu abangasekho athi obaba kamkhulu 3 second nomama kamkhulu 3 second asebenzise ngisho nanezidala zethu ukwazi ukuphila impilo ewufolo umuntu eyedwa ukwazi kube isidalwa sakho akhulumiso kwaso abe umkhulu kababa 3 second abe umkhulu 3 second abe ugogo waseSwazini abe ugogo wala ekhaya kwa 3 seconds. Ay impela ibisididile lento isididi ingqondo kuze kwafika la ekutheni kufike udadewethu evele emakhaya wayibukisisa lento uma esezosebenzisa isidalwa sikababa umkhulu 3 second uyasibizela ekamelweni asasimboze ngesikhathi simbozwa uyashintsha same time abe yilesi sidalwa azibiza ngaso akhulumiso kwaso uyakwazi ukuacta usididile sonke sitshethi sihlakaniphile nje cha kodwa sizibone ethi cha zasabazilima ngoba kuze kwaba sekugcineni wazobona umuntu oqhamuka emakhaya wawavula yena amehlo wabona ukuthi ayibo usiphe nje lo nosike semkhulu usiphe nje lo ugogo wawenza yonke lemkhulu ezishaya izingane eziabuser izingane angiyikhulumi ke yenhlamba ayikho inhlamba bengayisho sihlukumezeke nje siphelile ngihamba i-psychologist nje kuyimanje ngoba ingqondo yami ididekile engize ngikwazi ngisho ukusebenza nginjeni. Imali enqolela isamba sayo 300,000 ngoba enye ungayibona eziliphini enye ngeke uzuyibone ngikhumbula kahle ukuthi ngelinye ilanga
ngaya kumntwana engisebenza nayo ngayoboleka u3000 bengibuye ngiboleke ngisho enye imali sengiyibroke sengisenayo imali nje ayithathile close to 300,000 imoto uyazidrayiva lo muntu akakwazi ukudriver uyazibulala zilimela imoto ziyisimanga athi izilwane ezizilimazi fasifaka imali axosha ilwane afaka imali axosha izilwane ushawe ngathi ngemuva lishawe isilwane Ifela sifaka imali kwenza uxosha sihamba ngemoto lezi mahuzu kuyimanje ungathi namadete nje lapha nathi ihlezwe yilwane kanti uyena ufaka ingqoqothe ngale ngasese msibude hayi yilwane fela sifaka imali Jojo lo muntu wagqeke egcine nje ugcine sesimase simbamba wagqekeza endlini wangena endlini wathatha impahla zeingane ngoba mncanyana nawe ulingana nazona lezi ingane kufika abantu lapha ethi inkani ifike ijabule lapha kanti uphumana na ama ID lo muntu uphumana na license alisikhathi bedubula aziphela uyazivikela kufanele sifake imali zidubule labantu lapha hayi ndi bebedubula labantu abadubula indla iphelile idla phana enengaphakathi ama fridge imali azifo nje uyena uyazivikela kanti abantu baxhumana nabo ngale ngasese ngehlahla akekho limeleke lapha ifridge limele amawindi ama-blind, ama-khethini, udonga, olunama-tiles, hayi boba kwenda abantu akemali umuntu ngayekho fayo kwenda nje isibhambu siphuma lapha yibo nawo makelo phela kangasalala uthongo lapha njalo isuku sesikhuma isibhambu kwenzakala lapha kamngula bafike sithi siyaphila akekho limele esi-traumatizer nje ngesibhani kuhlungu kangaka inhlavu abantu bazokhonza esisebenziseni ngonyana akamba mangathi bafile abantu badutshulile kodwa umntofile akukazi akutofile mothi nobheka labantu abathi ziyaphuma ziyemnyango zafika kwiCorolla kunamakhanda awu5 nje amadoda angazi ukuthi amadoda kade velaphi wathi hayi kusho ukuthi izilwane ndizithi ingane zazi zawabona ngempela amakhanda awu5 bese sizibuza bethi zingane ngempela nawabona amakhanda zithi ingane yebo sawabona amakhanda aye u5 emotweni imoto ipakiwe lapha kwicarport ngamba nelwane manje ngicabanga ukuthi kwenze kanjani manje masekunjena ngoba senesaba ukuhlala ekhaya angisakwazi ukuhlala ngasekhaya mthethweni hayi umthetho awudlala indawo yawo manje ngeke ngoba beloke esabisa phela ethi enganeni uma uke washo emaphoyiseni ngiyobe sengiyakudubula ke njengoba ene kwakuthiwa ngizokudubula ngoba mina ngiyakhokhela ingane sithi mesithi emaphoyiseni ke isabi ingafuni ke emaphoyiseni ngayo bese nathi sithi koba njani ke mase sithi emaphoyiseni bese iyasala iyadutshulwa ingane until ngize ngidecide ukunyenya ngoba nganyenya ngemaphoyiseni ngavele ngangasho ukuthi ngemaphoyiseni ngahambe ngathi ngeMega City ngavele ngafonela ubaba ngathi baba ngizobonana nobani e-police station ngiyakoyibika manje mina lento emaphoyiseni ngangena eGG ngacela umphathi wesiteshi ngayibika indaba ukuze akwazi ukuthi aphume ekhaya ngoba ngavele ngacela ukuthi ngicela escort sihambe nabo siye ekhaya ukuze ukwazi ukuphuma lo wayamuntu waphela emehlweni nakhona lapha wambonanga ukuthi amaphoyisa aphele lapho kodwa kade ekhona endlini Lumana ingane yethu nayibabayo khona ingane ke agcine say abuse sexual abuse kodwa wakwenza lokho ngobuchwepheshe obuthile futhi ngoba akapenetrateanga ungadapenetrate awunayisho ngokudokotela phela bengahloli ngane isho yona ngeke ungayisho ukuthi phela wathi ngabe udokotela phela hayi udokotela woyosho ngempela ukwenzekeni ungasho sina sishinda ishoyo ngeke uyikhole nje wayibamba ngani khuluma cha shona wayibamba ungathi indaba kamkhulu ekubambe kulasa phansi ekubamba kanjani susandla khuluma kakhulu nje wayethi angilale ngenkani ebhedini ethi lala ethi khumula kwasekwenzeka kanjani ungasabi ngale masabi namkhuleko ngase wathi angilale khona uzothi lo babami ekuthiwa kade ngisathanizini ekade nginawo vele khona izophela angakwazi ukusebenza ngamandla kumele
kube khona ama-spams aphumayo. Khuluma nje uqaqe khululeka khuluma nje. Ngoba siza nini? Base-ke wathi ngeke ngize ngibreak-ele ngoba vele into edingakalayo ama-spams amancane futhi Khuluma nje ungisabi ngane. Wathi futhi kuzowenzakalani? futhi uNombuso uzohlukana nobaba bese kwenza ipheli isatanism yakhe angakwazi ukuyisebenzisa angabi namandla ukuthi afike athumele iy'nkabi angabi nemali ukuthi akhokhele iy'nkabi zizosibulala nokuthi angafiki ngomoya. Walala mntu kwakho. Manje inkinga ecala ngivulile. Ngenzele. Hayi le rap ufuna lefuna lesinamandla. Ngazi ngivule icala ngazi. Cha alivule nje lelinamandla kakhulu ngoba ingane abalivule kufanele imvule kusasa ngoba yilona entombi ngithenga phinda aphume ngathi yona lo 15 years nohlala isikhathi esithi lo 25 years. Alinayo 50. Alinayo ibheki. Inkinga ingavuliwe lawa abasatholi ibheli akuseni ekuseni kufanele ngivele nihambe novuka ekuseni. Sicela nikhulume noma wakhe. Mama ko. Mama senzela ukuthi lo muntu ahlale lapha ngoba asifuni ukuthi abuye aphume ngebheki. Ngoba vele ingane kuyacaca ukuthi wacindezela wona lapha wayibamba irape phela. Ingane iyachaza ngoba ingane lena uma uthi wena usaba abantu iyoba nesilonda esinjani lento lengane. Ngoba phela umuntu ufanele ayojeza lo muntu. Wena ngani ufike wachazela amaphoyisa ukuthi wenzani walala pha kwakho ufuna ungabulunga kuze ezobona usemefamily ke lapha ePrisimshini C4 evula amacala yalolu hlobo unodokotela la nophesela isifazana ePrisimshini C4 lokhuze ne-comfort center ihlala ikhona ifamily lapha yini lo mntwana afanele khona ngoba lo muntu waganga lo muntu lo phela ingane ngeke izimtshene konke ngoba isaba yesamba kanti uzokhululeka uzothatha interview yodwa kusasa ekuseni kuze lento izoba strong lo muntu kuze engaphumi lapho kusasa nje ekuseni hamba novuleleni cha ngiyacela impela ngoba manje le ngane uyabona ukuthi walala nayo futhi counseling umama ingane yokuzonda uzofe mama ingane ngoba ihlukumezekile nje ufike ubosho wena uma isithi ingane wami uyasaba tete ubegaxe wena ejele kanti ngone ingane ikhuluma iqiniso phela kunabantu ababona ngoba sikhulumisa kanje kunabantu abaphethe amalungu lengane wena idedele nje ingane nihambile nihambise police station nalabo abafana ukuthi kuzotholakala udokotela nabantu abazokwenzela ikhanselini kuphela thina mina ngiyanisiza mina inhloso yami ukuthi imsizakala manje nina manje usaba abantu bazodlala ngana abantu ayi mina ngwenza lento ngoba ngisabi lutho yivele bona ngoba bona baqola ngani nje amagama ngoba bona balungana bayazi ukuthi nginamandla ngeke bengenze lutho nani futhi ngoba sebeyanazi ukuthi nami sesiyaxhuma nani ngeke basebenza lutho ningabathi thina lento ayenze kule ngane ehlungayo lo muntu wayirep impela ingane usuku uthi wayefuna amasipala uthi wafuna ukuganga Nasikhole phezu kwakhe. Hayi kufanele ngikhole phezu kwakhe futhi ngashonile ngakusasa. Kodwa nentombi yakhe mina ngiyafuna ingene lento ngoba intombi yakhe iyona eyatshela lo mfana ukuthi mawungena ngala uzodla imali yalo ngoba uNontuthuko akanayo imali. Indaba zikaNontuthuko zaziwa ile ntombazane eyintombi yalomfana. Wazi ukuthi mina ngeke ngize ngivume uma kuthiwa kudutshula uNontuthuko engane kadade wethu ngizoyikhipha imali. Uyazi ukuthi uNontuthuko akanayo imali. Kahle kahle lento yayizodlula kumina izodla imali yami. Umuntu owazi indaba zikaNontuthuko intombi yakhe hayi isigebengu. Ngoba intombi yakhe yangasekhaya. Nayo nje mina ngifuna ikhale phakathi. Ibo. Ngoba iyona isource of information ubani igama lawo lentombazana?
Kufanele iboshwe na. Mashenge wabani kaNkomo. Bayaboshwa. Umuntu angazodla imali yami kanje ngingamazi nokumazi. Hayibo. 300,000. Phela 300,000 nenye into. Bengizovula ibhizinisi ngaleyo mali ngisakwazi. Buzovula yiphi ibhizinisi? Kunento yakakhoinithi. Hayi taxing. Uliza i-truck bese iyakusebenzela ingenisela imali manje. Ngiyawuza. For 3 years. For 3 years. Buka nje baluzile lo mndeni. Le mali bebezokulungana i-truck. Yeah, intombazane eyalanda lo muntu. Intombazane. Eyathi Ifuna nje. ukuthi nayila. Eyathi mangabe ungena kanje uzoyidla imali. Cha akungijabulise nje kakhulu. Ngijabuliswa nje umndeni walapha kwaJM Lazi, umndeni wakwamnguni. Osuhambe waze wafika wabona ekhaya lapha kaProfessor Presakend ngoba lokho sekungijabulisile ukuthi bayabona ukuthi kuyikhaya leli futhi mina ngikho guilty futhi nesithombe sesigebengu nento zezigebengu bayiphethe kukhona ngisho amakhophi e-ID wayena abantu abaningi asekabaqolile ethi uzobafaka naka Transnet bekhipha imali abantu kusho ukuthi nje umuntu kahle kahle umuntu wesigebengu kakhulu yikho ngibonga kakhulu kulomndeni ukuthi uzofika la ekhaya ube nesibindi sokufika kodwa nje bengicela ukuthi umthetho udlale kakhulu indima yawo nami ngizocela naNkulunkulu engikhuleka kuye ukuthi ulekelela isimo sabatwana ukuthi abatwana bekwazi ukuthi bavikeleke nabazali ngoba lo muntu wenza isihluko esikhulu kakhulu emndenini wakwamnguni eMlazi ekubeni mina ngihlala la eMpangeni angihambi ngize ngiyofika eThekwini futhi angihambele ezinye indawo mina ngihlalela la ekhaya eMpangeni kodwa manje yena ke ngoba sekuzwakele naye sikhulumile naye ecingweni manje athi fonile manje ngimfonela manje uthi le mali yalomndeni ucela ukuthi ayibuyise ngokuthi akhophe 150,000 okokuqala aphinde akhokhe ebese phinde futhi nala ekhaya kwazi ukuthi azogeza igama lami ephinde futhi ahlawule nala ekhaya konke lo mazwi lawo uma ukuthi uzogcina ekufezile lokho kuzombanga ukuthi leyo nto leyo akwazi ukuthi ayigcine naye esekwazile ukuthi ebe neqiniso kodwa mayingalifezanga lelo qiniso kuyobe kungokwakhe lokho ngeke ngize ngimfunze emlonyeni umuntu manje ukuthi akayiboni iphutha lakhe aselenzile kodwa nje le mali enkulu kangaka ayiqolile u300,000 bekuyimali nomama desebekile ukuthi uyovula ibhizinisi ngoba echaza nje ukuthi kunenye ibhizinisi ebesethu uyovula ngale mali so bebathatha ke bafaka emathavele shaya ingane ungayibona zinjani la ngemumva eyidweba ngemvubu ethi selambile make waphela 5 minutes eyishaya ingane so konke lokho kuyinto ezihluku nanokuthi nje umntwana omncane ke wesifazana ona 16 years ekhaya efuna ukuthi alale nomntwana omncane enze rape enganeni uyena umuntu lo bengithi umthetho mawusudlale kahle indima yawo bekuyena umuntu lo kungafanele ukuthi acatshangelwe kahle ngoba yena vele ngakasakuthola ukuphumula futhi iSouth Africa incane kabi futhi nanengalo yomthetho inde yikho ngithe iprovince ngoba icala selise kuyiprovince vele ngiyacabanga ukuthi ke wayena lapha khona kufanele ukuthi ngokomthetho ngabe useyiqhubile wayilethe emaphoyiseni ngoba vele ubefisa ukuthi ayiqhuba ilethe kimi ngoba selokho engifonela ethi ubambekile kuphi lapha abambeke khona noma engabambeka kuphi kodwa egcineni vele alikho iqelele elisikhothi emhlanje usuke yena wasebenzisa igama lomuntu wrong bengafanele asebenzise igama lami njengoprofessor ngoba uyifake kwenkulu inkinga mhlawumbe yena bethi ufuna udumo kodwa ufuna kabi ngami udumo befanele ukuthi mayefuna udumo akwazi ukuthi ayodlalela le ngakuba ayidlalele la kimi ngoba lento ayenzile enza ukuthi aphathele igama ngeze lento leni imfaka kwenkulu inkinga futhi ke namanje ngiyacela ukuthi abanye akabaqolile abazami ukuthi baye ema-police station abangakubo bebe nama-case number ngoba kufanele ukuthi ke yena akuthwale ugodo lento ayiqalile kufanele ukuthi ayigcine ngoba yena kahle kahle akekho ngaphe komthetho futhi akekho ngaphe kwethu utshengise nje ukuthi kahle kahle akanakho ukucabanga iningi izinto abangazenza ingakho nje ngigcine sengithatha isinqumo ukuthi mayikafika la ekhaya kusafune ukuthi kwamina ngimnike nje esinye isigwebo sokuthi kodwa asebenze bebhizi akhe noma i-toilet aliqede ngo-3 days ngoba umfana ungicasule kakhulu angakafisi futhi nanokuthi mina ngimbone ngikhulume naye kodwa yena ngokuthi lokho efona ethi uzoqala akhokhele izimali afuna ukuyikhokha nabantu basekhaya kubo lokho akabiyona into engathi manje ngithi mina ngiyiphethe ngesandla ngoba akakakwenzi ngoba usetshengisa ubugebengu u3 seconds engene ehlukumeza ingane encane kangaka eyishaye kwenza ihluku kakhulu ngisho emazulwini unecala lo muntu
usenecala enzima kabi leli cala lakhe angazi ukuthi nalizokwenza kanjani ngoba ngisho uhulumeni ngamdedela kodwa ngeke azadedeleka ngeke akuthola ukuphumula ngoba usokwenza into kubantu abarong bengazenza ezinye izinto kodwa hayi le ndlela ahlukumeze ngayo laba batwana ngoba laba batwana bekhala kangaka abasayi ngisho esikoleni abatwana abazali bathukile abasahlali sebehlala ngisho emqashweni bashiya umuzi wodwa ngenxa yomuntu eyedwa yena ubengakanani kanti yena ingakho ngikhala kakhulu ngayo ngithi cha yena impela hayi ngoba usetholakele nami ngikhulumile naye phakathi komndeni ngokwefoni wachaza ukuthi uzokwenza ama-arrangement lawo ma-arrangement noma yena ngawenza nalomndeni kodwa kwamina nami ngisazoyidilela naye nje okuqondene nami ngoba ulingcolisile igama futhi-ke ivele igama lami uhlulekile ukulingcolisa ngoba ekugcineni usebonakele ukuthi kumuntu wesigebengu nalomndeni ngokufika la ekhaya nje nawe uyaqala ufika waphila kahle la ekhaya ngawuphatha kahle nabo nje bethukile bazizwa sebesekhaya manje namanje nje ngoba sebezophindela emuva behambe beyeThekwini befika bengifonela ngaze ngabacalela ukuthi bekhona nalensizwa kwaZulu nje emabheka ukuthi akwazi ukuthi eze nabo ngoba naye uhlala ngaseThekwini yikho ngithi mina ngiyacela kanje kakhulu emphakathini ukuthi bayiqaphe zonke manje igebengu abantu abafuna uqola imali beyibiza ngo3 second ngiyacela bafuthi labo bantu labo nixhumane nabo umthetho bangasekhaya ngiyacela futhi ukuthi labo bantu labo nikwazi ukuthi nibaqaphele ngoba vele kusho ukuthi bayi group sebebaningi ngoba ngizwile kuthiwa kunamantombazane phakathi kodwa nabo labo uyena uzobakhipha lona eze nabo bonke ngoba uyena futhi ongichazelayo ukuthi yena bayamsebenzisa khona abantu abamsebenzisayo kufanele abachaze futhi ukuthi bamsebenzisa ngayiphi indlela yingakho ngithi mina umndeni wami ngibambisene nani ngohlala ngibambisana nani kuphela nje lento eseyiqalile usuku waba nebhadi wayeseqondanisana neligama lika Professor Tresekent uyelo shwa lakhe nje ngabe mhlawumbe udaba lakhe lisathulikile mhlawumbe besazoyiqhubekela nje ayisebenzele abanye aganga hayi useyitheleke manje indaba yakhe nje nanekusasa lakhe angiboni ukuthi yena selizophinde liphumelele emayihlukumeza izingane ezincane kangaka emhlabeni ngoba phela uNkulunkulu khona esimthandaza uzosiphendulela ngiyabona.